Baba mfundisi, Baba. indaba enkulu le. Sicela ukubuza ukuthi bekwenzakalani le kade sikhona. ushembe unyazi lwezulu uNkulunkulu bekhumbula abalelo othulini lomhlaba wathi akabaphe inkonzo kaJulayi njengoba sihlangene ebuhleni bamaNazaretha ukuthi uNkulunkulu-ke uyabakhumbula nabo ukuze bangene emhlanganweni kaJulayi, uyabageza ukuze bafaneliswe. Hayi Senza siyabonga. leyo nto nje kuphela siyobalethela isibusiso esiza nenkosi yamaNazaretha. Hayi senethini siyabonga. Ngoba umfundisi ubale nkulumo. Ufundisa ujele ezweni lakwahlabisa. Hayi siyabonga kakhulu umfundisi. Siyabonga. Indebenkulio. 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 Indebenkulio.